Sanibonani-ke manginibingelele nonke emakhaya ngamakhaya. Ngibingelele kuzo zonke izindawo lapho kufinyelela khona lo msakazo. Ngiyathemba ukuba nonke niyaphila. Igama lami-ke mina ngingumthuli wakwaButhelezi. Ake sibone uhlelo lolu osokhuluma ngalo namhlanje. Lolu hlelo osokhuluma ngayo uhlelo olukwazi ukuqagela noma olukwazi ukusho ukuba isenzo esithile isenzo sesiNgisi siyasithatha yini isijobelelo u-isha. EsiZulwini kukhona izenzo ezisuselwe esiNgisini eziwumfakela ezisuselwe esiNgisini ezithi uma seyingena esiZulwini ebese zithatha isijobelelo u-isha. Lezi zenzo kufana nezenzo ezifana nezenzo ezithi emthisha, izenzo ezifana nesenzo esithi hayarisha, izenzo ezifana nesenzo esithi kopisha. Lolu hlelo-ke uhlelo olukwazi ukusho ukuthi isijobelelo leso noma isenzo leso esifakwayo esiZulwini siyasithatha yini isijobelelo u-isha. Lolu hlelo lolu lukwazi ukuqagela lokho. Ubuso bohlelo-ke bubukeka kanje, inkundla yalolu hlelo ibukeka kanje. Umuntu uma efuna ukubona ukuthi isenzo leso esiwumfakela siyasithatha yini isijobelelo u-isha, umuntu waye alobe la leso senzo leso sesiNgisi bese eciphisa nansi inkinobho ukuze abone ukuthi leso senzo siyasithatha yini isijobelelo u-isha. Ngakho-ke lolu hlelo uhlelo lokucwaninga isijobelelo, ukufakwa kwesijobelelo ezenzweni eziwumfakela ezisetshenziswa olimini lwesiZulu. Ake sibone amathumbu alolu hlelo sibone ukuthi abukeka kanjani. Amathumbu alolu hlelo made kakhulu, angikwazanga ukuthi ngiwalobe wonke la, kodwa khona indawo ebalulekile kula mathumbu ohlelo emathunjini alolu hlelo lolu. Endaweni ebalulekile ile ndawana le okuyiyona esikwazi ukuthi sifake imyalela yokuqeqesha uhlelo ukuba likwazi ukuthi lubone ukuthi leso senzo leso sesiNgisi siyasithatha yini isijobelelo u-isha noma asisithathi. Yila sifaka khona imiyalelo kule ndawana. Ngakho-ke la umyalelo uthi-ke uma isijobelelo noma isenzo sesiNgisi sigcina ngale misindo lela, lokho kuyobe kusho ukuthi leso senzo leso sesiNgisi esiwumfakela esiZulwini siyasithatha isijobelelo u-isha. La kufakwa ila siqeqesha khona uhlelo, sifaka imiyalelo ohlelweni, uhlelo ukuthi likwazi ukubona ukuthi uma selisetshenziswa lukwazi ukusho ukuthi lesi senzo siyasithatha isijobelelo u-isha noma cha. Enye indaweni ebalulekile yohlelo ile lapha kunomyalelo othi uma isenzo sesiNgisi sigcina ngale misindo le, lokho kuyobe kusho ukuthi-ke leso senzo leso uma sesifakwa esiZulwini asisithathi isijobelelo u-isha. Ngakho le ingxenye ebalulekile yohlelo la khona okufakwa khona imiyalelo yokuba uhlelo kumele lisebenze kanjani, imiyalelo yokuba uhlelo lukwazi ukuthi lusebenze ngendlela elindelekile, lukwazi ukutshela umuntu olisebenzisayo uhlelo ukuthi leli gama uma lifakwa esiZulwini liyasithatha isijobelelo, leli uma lifakwa esiZulwini alisithathi isijobelelo. Ngakho uhlelo ngokubuka imiyalelo, imithetho leyo yolimi noma ukubuka
imisindo noma izakhi ezigcinayo esenzweni sesiNgisi, uhlelo luyakwazi ukuthi luqeqeshwe lukwazi ukuthi lifunde imithetho nemiyalelo ukuze likwazi ukuthi lisebenze kahle. Ake siboneke la sibone izibonelo zangempela ukuthi uhlelo lusebenza kanjani. Nasi isibonelo la siyabona uma kungena igama elithi empty lesiNgisi uma lisebenza njengomfakela olimini lwesiZulu, leli gama liyamthatha noma liyasithatha isijobelelo u-isha. Ngakho-ke abantu besiZulu abakhuluma isiZulu ngabezwa besho bethi besho igama elithi emthisha kanjalo. La uhlelo liyasibonisa ukuthi igama elithi rent uma lifakwa esiZulwini njengesenzo, leli gama alilithathi isijobelelo esingu-isha. Isibonelo nje lesi lapho khona uhlelo lusho ukuthi leli gama sasithatha isijobelelo, leli gama alisithathi isijobelelo. Kanti-ke futhi uhlelo kuba khona eminye imininingwane la uma uciphiza le nkinobho, uhlelo lungakutshela ngeminye imininingwane eyengeziwe ngegama lelo olibhekayo. Uhlelo lungakutshela ukuthi leli gama asisithathi isijobelelo bese liyasho ukuthi kungani leli gama lingakwazi ukuthi lijotshelelwe ngesijobelelo esithi isha. Njengoba-ke sibona la naye eminye imininingwane eyengeziwe ngegama lelo esuke libhekwa. Ngakho-ke lolu hlelo lusebenza nje kanjalo, kodwa lisengenziwa libe lukhudlwana kunalokhu, lisebenze kangconywana kunalokhu. Ngakho-ke umbuzo obalulekile ukuthi kungani abantu bekhuluma isiZulu besebenzisa isijobelelo sithi isha. Siyini lesi sijobelelo, siphumaphi, siqhamuka kuphi? Kodwa esingakusho njengamanje ukuthi abantu abakhuluma isiZulu baye bajobelele ngesijobelelo isha ukuze lelo gama lelo elithathelwe esiNgisini malifakwe esiZulwini likwazi ukuthi lelo gama lelo lesiNgisi lihambelane nemithetho yokuphimisa amagama esiZulu. Isona sizathu esingasho ukuthi-ke isona sizathu esenza ukuthi abantu bafake u-isha ukuthi bazama ukwenza lelo gama lesiNgisi ukuthi lihambelane nemithetho yokuphimisa amagama esiZulwini. Kodwa-ke ukuthi u-isha wona uqhamukaphi, ngabe uyisijobelelo sesiZulu noma uyisijobelelo esithathelwe kwenye indawo, lokho akwaziwa kahle. Kodwa-ke ucwaningo lisengenziwa lapho khona esingazama ukuthola khona ukuthi u-isha lo uqhamukaphi kahle kahle, uyini umsuka wawo. Lolu kungaba ucwaningo nje oluqhubekayo ngokuhamba kwesikhathi. Yilokho nje bafethu, asibonge, siyabonga kakhulu, siyabonga.